Mhlawumbe mongangena ngaphakathi nje njengomZulu lemntababa ubuka isizwe sethu sika nje wena njengomuntu ozalelwe khona le ndawo la indaweni yase South Africa owumZulu oqotho uthini kubantu abakhona lapha emakhaya ukuthi lento affect so ke ukuthi nje mfethu siphakame sonke la sikhona sisho ngazwilinye sivumelane ukuze sikwazi ukuthi sakhe lesi sizwe saseNingizimu Afrika. First baba umyalezo yalapha na kuyiphathi mandla kubo bonke abantu abahleli ngoba siyazi ukuthi izwi libeka ukusobala ukuthi uma kukhulume abantwana bakaNkulunkulu imveli yalalela ilindele ukuzwa mfethu bengicela nje ukuthi uyidlulisele phezulu kwabo bonke ke mhlambe abahleli phezulu kwehlalo nakuyo bonke mhlambe ubuholo obukhona la eSouth Africa umyalezo manje uyethusa mfethu kubaholi yangethusa mina South Africa ukuthi kanti ama-resources ngabe ama-resources ekhona engaka kuyindaba ama-borders ethu eney'nkinga ezingaka indaba kuney'moto ekwazi ukuphuma zithathwe ziyiswe kwamanye amazwe kodwa ama-resources akhona because le yanamhlanje i-exposer ukuthi ama-resources akhona ngempela eSouth Africa kuwukuthi nje ama-priorities ethu awaqondile. Siyabonga baba. Siyathokoza. Qhubeka baba. Siyathokoza kakhulu sofikile uMangobese. Asebenzana nomphakathi mhlawumbe baba ubungasichazela ukuthi kulohle lapha ekhaya wena uzizwa unjani ula ngaphakathi. Ngicela ngibingelele kona wonke umuntu ohleli nobukayo njengamanje ngisho ukuthi umali sohambokazi umculo gospel silanje ngamanje eThekwini enkabeni yeTheku la khona siqhubeka khona nalomfidlango nalolu hambo oluhle kangaka okuwukuthi namhlanje mhla ka 30 kuJuni sihamba lolu hambo kuhle ku-peacefully so abantu nje asijoyineni bafethu silihambeni lolu hambo akukho kuzokwenzeka kuhle la namaphoyisa asibhekile kuhle kumnandi kunjalo so asambeni lesonto. Baba uMelusi indaba eziningi laziphumile kuthiwa mhlawumbe kukhishwa imali ezinkulu ukuthi kuzoliwa kuzovinjwa noma kuzoba kuyibona abenza lo msebenzi mhlawumbe baba ngomuvo wakho nje uzothiwa kunemali engango 600 million ekhishiwe ukuthi izovimba abantu abazolwela inkululeko yabantu baleka ungathini wena kuhulumeni namhlanje? Hayi bafethu mina ngingakusho nje kululu ukuthi bafethu asiqhubekeni nalento i-peaceful asiqhubekeni nayo siqhubeke senze umdlalo njalo kuhle kunje ayana so asiqhubekeni nje bafethu uhulumeni uyasilekelela ngelinye ilanga ukuthi siqhubeke senze lo sihambe lolu hambo njengomntwana kaNkulunkulu ke baba mhlawumbe singasho ukuthi ungadlulisa umyalezo nomuntu osebenza nabantu noma nomuntu okuyena ohamba nabantu abakholwayo mhlawumbe imuphi umyalezo ongasudlulise kwiSouth Africa iyonkana ngoba livele ilindile ukulakanyiswa kwabantu bakaNkulunkulu bethu. Bafethu asihlale emkhulekweni singawushiya umkhuleko ngaso sonke isikhathi asikhuleke nalesi simo sisikhulekela ukuthi uNkulunkulu angenelele kube khona le peace ekhona kungabi khona abantu abalimalayo kungenzeki into ezimbi kodwa kube khona le peace siqhubekeni nalomkhankaso omuhle kanje kuye phambili. God bless you baba. Cela ukuthi ulokhunje ubachazeleke lapha ngaphakathi ukuthi njengobulana wena uthi makwenze njani sesiyakudedela manje aqhubeka nohambo la usakwenziweni ngoba abanye balindele nempi.
Hayi ayikho impe khona. Njengoba sila nje siyaqhubeka nomkhankaso, sikuwona wonke, senza kona njengamanje. So akuqhubeke nje bafowethu. Silweni lempi akuyona impi etheni. Impi encane le yasilweni nje bafowethu. Siqhubekeni sephambili. Sikhuleke ngaso sonke isikhathi ukuthi konke kuthobeke kube kuhle. Yiloko nje ngingakusho. Abekho abantu abangekho mfethu lana kukhona abaphezulu abaphakeme abaphakathi nendawo mfethu siyabona nosaziwayo abantu bakhulumile-ke bathi ama-celebrities awaphumanga masibuka la napa abantu abakuyibona bama-celebrities abathi thina sizomela i-South Africa sizokhuluma ngezwi elinye kanye nabantu bangakithi so bafowethu ngicela ukuthi ngingakhathazeki lapho sibabonile osopolitiki sababona iy'nhlangano sabona nabantu abasebenza nomphakathi sabona even in-a-boat watch nawe-ke lapho sele ekhaya ngiyakutshela ukuthi usela wedwa baphelela abantu ngekho uzolela imidyo wakho mfethu. Sal umuntu obamba ibhena kuphela sacela abafethu sacela ophamisa ibhodi ngokwakho emva kwakho emva kwemashaya ophethe ibhodi ahlehla ophethe ibhodi siyacela sesiwami ophethe ibhodi angasemva kwemashaya sacela ophethe ibhodi sala wamba ibhena la phambili kuphela siyacela abafethu. Uyabingelela umangobese Nepal ey'ngane zethu sikhuphukela kuwe-ke Nkosi ekuseni sisagcwele imigaqo endaweni ezahlukahlukene siyacela uNkulunkulu wethu umusa nokuthula nokuphila uNkulunkulu wethu ongcwele kuvame isandla sakho sibekele uzungeze emumva nangaphambili Nkosi yethu engcwele ukuze esikufisayo ngesizwe sethu nezwe lethu esokushiyela abantwana bethu babongcwele kube impumelelo siyakhuleka Nkosi ukuthi kuvame ukuthula kuvame umusa wakho sisahambisa lokukhala uNkulunkulu wethu yizwa imithandazo yethu ngoJesu Inkosi ephila phakade amen. Siyafisa ukuthi wonke umuntu ahambe ngemumva abantu abasuke emaceleni iyaqala imashi njengamanje abantu ababuyele eceleni abangabuyele eceleni abangene emgaqweni ngenane emgaqweni njengamanje sesiqalile iyaqala imashi sushayile umhlaka-30 lokhu usuku olungafiki seluze lafika nolanamhlanje siyacela abantu beqhubeke bebe discipline sibambe nje umthetho kodwa sonke ashintshile ingangqothi yodwa ithi abahambe
imashi yethu isemthethweni. Cela usondele emotweni ophethe mic. Usingo la. Sondela emotweni. Asilalelani please. Asilalelani pha.